Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibonani, ngithola indaba ezithi uMzwanele Manyi akaseyena uChief Whip womkhonto weSizwe Party. IOL ikhipha i-article mayelana nalolu daba. Samukele Maseko naye ubhalile ngalolu daba. Kukhona ne-email engayiqondi ukuthi ivela kubani, kodwa nayo ethi uMzwanele Manyi akaseseyena uChief Whip womkhonto weSizwe Party. Ngizamile ukuchecka kwi-page lakhe uMzwanele Manyi, ngathola aka-updateanga lutho and ugcina ukuba active khona 5 hours ago. Ngaphuma ngayobheka kumkhonto weSizwe Party official page, abakasho lutho-ke, asilukho udaba, kodwa ngithi angikubikele ngezinto ezenzakalayo. Uma-ke umkhonto weSizwe Party sowuthandile ukusazisa ukuthi kwenzakalani, ngizobe-ke sesenza ivideo kwesibili, kodwa okukhona manje ukuthi uMzwanele Manyi akaseyena uChief Whip womkhonto weSizwe Party, ureplacewe. Nansi le letter okungaveli ukuthi ivela kubani, kodwa ibhala ukuthi to Honorable Manyi, I trust, ngiyathemba ukuthi le message ikuthola kahle. Ngikubhalela la ukuze ngi-informe formal ukuthi with immediate effect, usho ukuthi khona manje usukhululiwe kuma-duties wakho njengo-Chief Whip womkhonto weSizwe Party kwi-National Assembly. Bathi lesinqumo sithathwe kucatshangisisiwe kahle futhi in the interest of advancing the collective goals nama-objectives we-party. Kuthi-ke lo bhalile on behalf, usho ukuthi of i-party leadership nama-members, sifisa ukudlulisa ukubonga for i-dedication yakho, i-hard work ne-service kule role le edemanding kangaka. I-contribution yakho ibe nkulu kakhulu, ngakho-ke siya-appreciate i-commitment yakho nayo kule party kanye ne-vision yayo. Sifisa ukukwazisa futhi ukuthi Honorable Colin Makhubela uzoqhubeka athathe kwi-position yokuba uChief Whip khona manje. Siyabonga futhi for i-service yakho kanye ne-dedication. Iletha le angiyazi ithunyelwe noma nge-email noma nge-WhatsApp, kodwa le incwadi le message le ethunyelelwa uMzwanele Manyi imazisa ukuthi usekhululiwe ukuthi abe uChief Whip. Asiphinde sithole omunye futhi ophawulile ngalolu daba. USamukelo Maseko yena uzibiza ngo-Lord of Media ku-X eyaziwa nge-Twitter. Ubhale kanjena-ke, MK Mzwanele Manyi ususiwe ukuthi abe uChief Whip we-MK eParliament. uManyi kanye ne-caucus leader okuDr John Hlophe bebengaboni ngasolinye. Sizokhumbula futhi ukuthi uSamukelo Maseko yena owasibikela ukuthi bake babambana ngamawashing emveni kwestatement lesi athi uDr John Hlophe kwakungesona istatement sakhe, kodwa istatement sakhe akusizwe lesayisifunda ngesikhathi kudebatewa i-State of the Nation. Istatement isazivele kuMzwanele Manyi. uMzwanele Manyi yena ethi usithathe kuFloyd bethi sibuya kwi-office likaPresident. uSamukelo Maseko usivezela ukuthi kukhona ukungaboni ngasolinye kulaba ababili. Ucabanga ukuthi ikona okuholela ekuthenini-ke azakhululwe emsebenzini wakhe uMzwanele Manyi as uChief Whip. Asiqhubeke sithole ukuthi IOL yona ithini. IOL kwi-article ibhale kanjena-ke, uChief Whip womkhonto weSizwe Party uMzwanele Manyi udismissiwe from iposition yakhe eParliament. Le announcement iqala ukucirculate kwi-WhatsApp group yomkhonto weSizwe Party, kodwa manje isiconfirmiwe to i-IOL by uDeputy Chief Whip womkhonto weSizwe Party okuwuMuzi Ntshingila. Ikune-WhatsApp message le kade ngiyifunda ekuqaleni ethi yam-inform kuMzwanele Manyi ukuthi usekareliviwe kuma-duties wakhe as uChief Whip with immediate effect. Bembonga-ke nge-service yakhe ne-dedication futhi bemfisela-ke inhlanhla kunoma yini azoyiphesiwa in future. Bathi-ke uNtshingila yena uthe i-caucus iyakwamukela futhi iyamsupporta uChief Whip omusha okunguColin Makhubela. uManyi yena wajoyina umkhonto weSizwe Party ngo-August 2024 emveni bese suke ku-EFF. Wa-appointwa mhla ka-28 August 2024 ukuthi akabe uChief Whip womkhonto weSizwe Party eParliament. Bathi omunye wama-senior officials omkhonto weSizwe Party utshele i-IOL ukuthi i-arrogance yakhe manje seyigcine imbekela awakhona. Ukuhluleka kwakhe ukulalela nokuvikela i-caucus
njengoba efuna ukushayina yedwa kwi-media engabapha abanye ithuba, yikho lokho kumdalela lenkinga. Bathi kwakamuva nje ilokuthi uManyi wanikezwa uhlophe ukuthi afunde i-State of the Nation speech esasibhalwe uJacob Zuma kunalesi esasibhalwe uyena uHlophe. Ilapho kuSamukelo Maseko abika khona ukuthi uJaji uJohn Hlophe benomzwanele manje ababonanga ngasolinye uJaji uJohn Hlophe wazwambamba ngamawashini. Kodwa bavela bona kwi-media bathi lokho kakukho. Leyo nje information was misinformation eyayikhona. Bayiphika ke yona lento le. Kodwa ke bathi baqhubeka IOL ithi noma iphathi zama yona ukushayela phansi mayelana ne-division ukuthi i-division ibonakala emphakathini. Kodwa behind closed doors abaningi kuyiphathi bafile sengathi umzwanele manje ukhoza i-division nge-style ase leadership anaso. Bathi ke lesi ke is a developing story okusho ukuthi sisengezokunye noma bona beqinisekisile abe IOL kodwa sisengezokunye noma kusekuningi okusengavela. Ngiyacela ukuza ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba. Ngiyafisa ukuzwa ukuthi wena ubona kanjani, noma kuthiwa iqiniso wena ubulibona kanjani. Ngabe isinqumo esihle na uma kuthiwa basithathile, uma ngathiwa lona iqiniso lingamanga. Kodwa ngiyafisa nje ukuzwa ukuphawula kwakho ukuthi wena kulonke lolu daba olubikiwe ulibona kanjani. Ngiyafisa ukuzwa ukuphawula kwakho. Ngabe mhlambe ngokubuka kwakho umzwanele manje ubefuna ukushayina yedwa na kwi-media engabanika abanye ithuba na? Angazi, kodwa sesengeke ngabheka unama-interviews amaningi, amanye enziwe uNhlamulo Ndlela, ambalwa ama-interviews awenzile. Angazi ukuthi yona yiphi media afuna ukushayina kuyo, kodwa ke phela ngeke ngazi nami. Nakuma-portfolio committee mangibuka asuke ekhuluma namanye ama-member. Ngabe lena i-excuse nje ukuthi akhishwe noma lento athi show Mary Phathi ukuthi kuzonyakaza. Phela silindele ukuthi bazobiza bezindaba ngomhla ka-28. Makuqala kunyakaza namhlanje ungakafika umhla ka-28. Kwenzakalani kahle kahle kumkhonto wesizwe Phathi? Ngabe lento athi show Mary Phathi ukuthi nje kulukhulu liyeza liyanyelela yiyo lenye yayo. Ngoba phela kahle kahle lapha kumkhonto wesizwe Phathi bonke abantu abalwayo balwa nabantu ababuya ku-EFF. Bonke labantu abakhona kumkhonto wesizwe Phathi babuya kuma-political parties athize. Kodwa umuntu okuliwa nayo Floyd Shivambu obuya ku-EFF, umama u-advocate uBusisiwe Mkhwebane obuya ku-EFF, umzwanele manje kuthiwa ublocker ukhanda i-division naye ubuya ku-EFF. Kanti ngake ngamuza uThabiso ethi uFloyd ulanda abantu ku-EFF bafike banikwe izikhundla. Ngabe yonke lento ayiqhubeki lapho na? Ucabangela phela ngoba asazi. Yingakho nje ngifisa ukuthi asibonisane. Kodwa uma uyibheka yonke lento le akukaze kwaliwa kwathiwa ya kusuka umuntu ku-UDM noma ku-ANC, kodwa bonke abantu okukhalwa ngabo ababuya ku-EFF nokuliwa nabo ababuya ku-EFF. Ngiyafisa ukuzwa ukuphawula kwakho ngalolu daba, kodwa nje uma sesitholile njengoba kuthiwa it's a developing story, uma kukhona okuvelayo sizonazisa. Kodwa udaba olutrendayo namanje yilo leli. Silinde umkhonto wesizwe Phathi ukuthi uliqinisekise. Nhlamulo Ndlela ke ngembonile ukuthi ukuyi-meeting le ekhona kuyi-portfolio committee. Ngimbonile ukuthi ukhona lapho, mhlawumbe isona sizathu esenza ukuthi bangasi-update ngoba usebhizi lapho. Uzothi ke engaphuma ke kwi-meeting bese yasi-update ukuthi kwenzakalani. Kodwa ke ngiyakufisa ukuzwa ukuphawula kwakho nalolu daba. Ungasisupport join membership, ungasisupport ngokusidonate noma ngamalini. Kukhona i-account kwi-comment ephiniwe. Mina nawe sidibane kwi-video elandela. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ucomment, ulike.